أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ويذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Ngicela Allah umdala weyinsuku umenzi wezinto zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, abancane nabadala, izalukazi namakhehla. Bafowethu, sifikile isikhathi samaqiniso. Abantu bayathanda, abathandi, sizowakhipha amaqiniso siwabeke obala njengoba enjalo. Ngoba kusho umdali ukuthi wala talbisul haqqa bil batil, ungaxubi amanga namaqiniso. Wataktumuna al haqqa, ungaligubezeli iqiniso. Wa antum ta'lamun, ube wazi ukuthi ugubezela iqiniso, ungakwenzi lokho. Manje bafowethu, nizosizonda, nisithuke, nisongele, nisizingele, kulungile. Siliqale lolu hambo, ake ngithi mina, lolu hambo lolu vele ngiliqale ngazi ngoba akuqali ngami. Asikho nesisodwa isithunywa sikaMdali esingazange sizingelwe, esingazange sisatshiswe, esingazange sithukwe, sibize ngazo zonke lezi zinto lezi nisibiza ngazo namhlanje. Ngisemndenini, mawumele iqiniso awuthandeki. Ngisho emphakathini, mawumele iqiniso awuthandeki. Ngisho ezimbonini zemisebenzi, mawumele iqiniso awuthandeki. Ngisho kuyingane zakwenu ozalwa nazo, mawumele iqiniso awuthandeki. Ngisho kubangani bakho, mawumele iqiniso awuthandeki. Mawumele nje iqiniso awuthandeki. Kodwa bafowethu, sizolikhipha iqiniso njengoba linjalo. La sikhuluma ngamaKristu, sikhuluma ngamaNazaretha, sikhuluma ngamaRoma, sikhuluma ngamaJuda, sikhuluma ngamaWashtawa, sikhuluma ngabakhonza amadlozi, sikhuluma ngabakhonza izithombe. Uthi Allah, wa minan nas may yujadilu fillahi. Kulabo bantu labo esengibabalile, bonke bayitshela ukuthi bayazi, baphikisana ngomdali bonke. AmaNazaretha yiwa ezulwini, amaKristu yiwa ezulwini, amaHindu yiwa ezulwini, ngoba na amaHindu maweshonile bathini? Bathi is in heaven. Ukubhekile esezulwini wena uphansi mangabe umuntu oyiHindu esedlulile, babekhohlisa izingane bathi your mother, your father is looking upon us in heaven now. Nathi sisho njalo, sithi mangabe befile baphenduka babe yingilosi. Wakwaphenduka nini umuntu waba yingilosi? Asiyekeni ukukhohlisana, isikhathi sokukhohlisana siphelile. So Allah uthi amaHindu, amaNazaretha, amaRoma, amaWashtawa, amaKristu yilabo abakhonza umlilo, the Majus, yilabo abakhonza ilokuzana izithombe. AmaHindu yilabo abasibiza ngama-agnostic, abathi umdali wawudala nje umhlaba wawuyekela akanasabelo ukuthi umhlaba kumele urane kanjani.
imvelo iyazenzakalela nje. Bese kuba ama-atheist, laba bathi umdali akekho nhlobo akekho. Iningi laba ama-scientist. U-Allah nonke unifasa ngabhande linye. Uthi nonke bighayri ilmi, aninalwazi, anazi next. MaNazaretha anazi fokol, maKrestu anazi fokol, maHindu anazi fokol, maWashtawa anazi fokol, nani nikhonza amadlozi anazi fokol, nani maRoma anazi fokol, nani ama-agnostic nina nithi umdali wawudala nje umhlaba wawushiya kanjalo anazi fokol, nani nina ama-atheist enithi nina umdala akekho kodwa nina nibe nobufakazi nikhona emhlabeni anazi fokol. Allahu akbar. Wallahu uyaqhubeka bighayri ilmi wala hudan, anina guidance, ayikho into enikhokhelayo nina enibonisa indlela. Ngamanye amagama nonke nina enifunda amabhayibheli, Wallahu uthi lawo mabhayibheli layo ayanilahlekisa, awanikhokheli, awaniholele endleleni eqondile. Yingakho nenza yonke lenhlobo yamanyala nokubola enikwenzayo empilweni zabo egameni lokuthi ningamakholwa. Angeke ngisakubala amanyala nokubola enikwenzayo nobusathane enibenzayo. Niyabazi nina ubusathane nokubola enikwenzayo namanyala eniwenzayo egameni lokholwa. Angeke ngisakubala lokho. Umdali uyanitshela namhlanje, wala kitabi munir, yingoba ayikho incwadi, ayikho immanual enokukhanya eletha ukukhanya kini enibonisa indlela, enidonsela endleleni eqondile. Aninayo. Subhanallah. Ngibuza umbuzo la ukuthi i-first verse yeBhayibheli ithini? First verse yeBhayibheli ithini? Ungangitsheli ngoGenesis. Akusiyi first verse leyo. I-first verse iBhayibheli mangabe liza emhlabeni noma iTorah mayifika kuDavid ayethini amazwi okuqala eTorah mayifika kuDavid? Amazwi okuqala mayefika kulokhuzana nothi Torah iZaburi, amahubo kaDavide, amahubo okuqala athini incwadi yokuqala? iTorah mayifika kuMoses ithini? The Injil iphi eBhayibhelini kaYeshua, kaJesu iphi eBhayibhelini? Athini amazwi akhona okuqala? Ngoba thina siyawazi amazwi eQuran yokuqala mangabe ifika emhlabeni ukuthi amazwi okuqala eQuran eyafika ngawo athini. Yingabo singananazi ngeQuran. Asinanazi, asizenyezi ngeQuran. Ingakho siniphosela inselelo ukuthi woza sizokhuluma. Uma ngabe ngempela wena nobufakazi bento yenzayo ukuthi uhambe eqinisweni, woza usabani, ubalekelani. Ubalekiswa ukuthi uyalazi iqiniso ukuthi lento yenzayo vela yikho, umdali uqinisile. Lalela ukuthi umdali uthini. Sani'ith fihi, into eniyaziyo ukuthi niphendula amakhanda enu nezenze ngathi anizwa. Nigudi ke kuleyo nto leyo. And then maniphenduka kanjalo niphendula intamo zenu ningafuni ukulalela. Into eniyenzayo liyudhilla an sabilillah, nidukisa abantu endleleni kaAllah. Into eniyenzayo leyo maniphenduka nje, niyaphenduka nibe yini? Nibe yizimpisi ezigqoka ikhumba zezimvu. Nidukise abantu endleleni kaAllah. Wallahu uthi lalelani nginiphathela indaba ezimnandi. Lahu fi dunya khizyu, ngizoniphoqa, ngizonihlaza nina nonke ninenibaliwe. Wallahu uthi ngizonihlaza la emhlabeni njengoba amahlazo enu esevela one by one. AwamaZayoni amahlaza ayavela, awamaNazaretha ayavela, amaWashtawa ayavela, amaRoma ayavela, ama-agnostic ayavela, ama-atheist ayavela amahlazo wabo, abakhonza amadlozi, inyanga, izangoma, yila abazibiza ngabaprofeti, amahlazo ena ayavela. Lokho kufakazela ukuthi iQuran ikhuluma iqiniso. Wallahu uthi ngizonihlaza, wanudhiquhu yawma alqiyama, engelanga lokwahlulela nina ngizonenza. Nenzeni? Ninambithe isijeziso adhab alhariqi. Ngelanga lokwahlula la emhlabeni ngizonihlaza, amahlazo enu ngizowabeka phambi kwabantu banibone, kodwa ngelanga lokwahlulelwa nina nizolilindwe isijeziso esibuhlungu. Allah uyanitshela straight. Ongavumelani nalento engishoyo akayenze ivideo abuke umhlaba wonke angichallenge athi Shandu
mina ngithi umdali wakho lento ayikhuluma la Quran ingamanga, mina ngiyalazi iqiniso, asihlangane sikhulume. Na inselele ngiyiphosayo kubafundisi, kubavangeli, kubadikoni, kumabhishopi, kubashumayeli, kogosa, kubakhokheli, kobaprofetikazi, komshumayelikazi, kogosakazi, nonke bishopikazi, nonke ngiyani-challenge nonke. Ngisasho namhlanje akekho ozovela angi-challenge bumi, ngoba niyazi ukuthi vele lokungcoleni kwenzayo niyakwenza and sinitshela amaqiniso. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.